Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya sicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi usearch lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele kuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment enwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho enwabuze kuma comment section. Izimpawu zabadala. Izimpawu zedlozi. Abaningi bayabuza ukuthi ubonakala kanjani ke ukuthi unalezi impawu wena. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke ngicela usubscribe nansi link bio ku TikTok uma ukuthi le video ibuka ku YouTube ngicela usubscribe ukuze ungaphuthelwa noma ngihambe nini mangikhuluma ngani. Izimpawu zabadala, amaphupho angezilwane, ukugula uma ungekho ekhaya kodwa ke uma usufika ekhaya usinde, amahlombe asindayo, ukubona ke izinto abanye abantu abangaziboni, ukugula ke okungesona isifo esisha, not HIV, okungalapheki ngemithi yesiZulu nemithi yodokotela ukugula kanjalo, ukungalungelwa izinto noma lapho bekumele zilunge khona kuvele ke kube nje worse kungalungi. Uma ukuthi nombuzo buza ku comment ngizobe sengiyenza yakhe video ngifake ku YouTube ungakhohlwa ukusubscribe nesala.